Mina sikhathele wena uzwisile ubuhlungu wabulala esibathandayo yayi wekufa bafowethu kuzona zonke izinkalo ngizothanda ukubingelela obingelelayo iQuantum lensizwa usiyabonga ungawashabanga odabuka phansi emkhonjeni ngaphansi kwejozini. Ngizobingelela abafowethu amakhansela, ngibingelele induna, ngibingelele amakhosi, ngibingelele umphakathi wonke abalandeli bakaMaskandi, ngibingelele abalandeli bomculo wonke wonkana. Bafowethu ngithi angizonethulela bafowethu iqembu okusekunesikhathi lisebenza kodwa singeside lingalazi noma ngithi icashile lingaphansi kwejozini okuyiQuantum lensizwa. Iqembu lelo eqondile lingenakujika. So ke bafowethu ngila ekuthenini kuningi okuzayo engisaniphathele khona njengoba ningemukelile ngezandla ezifudumele emculweni nangithanda nangikhombisa isupport kuningi ngisazoninikeza khona okufana nealbum engizoyikhipha ngo2021. Ngingakhohlwa ukubonga abalandeli bonke abalandeli iQuantum lensizwa ngokuyiqiniso. Ngiyabonga kakhulu bafowethu isandla sedlule ekhanda ninithulela isiqhoko nibalekile kumina ninginikeza isupport nangikhomba ukubaleka phakathi koMaskandi bonke abebekhona engasho ukuthi abasejozini oMaskandi njengoba nazi ke bafowethu njengemeya uMaskandi mina ngiyayidelela bafowethu ngisazodelela futhi ngiyaxolisa nje makhona onenhliziyo ewasha athi kuma kancane necountry ngisazoyifixa kancane kancane bafowethu. So ngifisa nazi ukuthi 2021 ialbum izophuma ngizobe ngisebenze nezinye izinsizwa ezisagodliwe kwamanje eshisa bhe bese kuthi ke lindela futhi umusic video weQuantum lensizwa engoma ethi ngeqophuzo. Nokunye ke bafowethu engengikhohlwe ukusho bafowethu ngibonga kakhulu emndenini ongisupportile ngibonga ngiyabadalula bonke umama umkhulu ubaba ubani abangisupportile ukhona konke ebengifisa ukwenza noma ebengikwenza okuqondene nomculo wami kokunamhlanje nje nginjenje noma ngingapheleli kodwa nabo banesandla. Bese ngingakhohlwa ukuthi bafowethu kune channel ebaluleke kakhulu Izwide Media. Le channel ibaluleke ngendlela ukuthi iyalekelela la ilekelela khona ikusiza njengomculi kusephambili. Ungalenzi iphutha hamba uye ku YouTube ufike usubscribe each and every video noma each and everything abayipostayo uzoyibona. Ngiyakuthembisa ngeke bakuphoxe, ngiyakuthembisa bohlele bekufakela into ezokujabulisa njalo ngaso sonke isikhathi. Bese ngiphinde ngibonga kakhulu ebandini engisebenza nayo okuzinsizwe ezingilekelela stage ama dancers ayazazi ke wonke ngiwabale ngamagama ngashoni la. Bese ngiphinde futhi ngiza la bafowethu njengemeya uMaskandi ejozi nje yonke yonkana ngiyacela ukuthi ninginikeze isithunzi sami, ninginikeze ukuhlonipheka kwami ngoba ngisazondlalela ngisazosusa nje umushikashika baningi ngizobaqondisa abadinga ukuqondiswa la ngaphansi kwejozini. Angazi ukuthi ngithini ngoba ngiyazi ukuthi sokhona abaqhaqhazelayo ungaqhaqhazeli bafowethu. Ngiyaqala kana ukuthi ke Quantum shutho elizoshuthela ekhaya kukhona abashuthelwe egangeni khona abashuthelwe kuphi Quantum ushuthelwe ekhaya libaluleke kakhulu. So ke bafowethu ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise nize ngingakhohlwa ukungisupport. Ngibonga kakhulu kule minyaka edlule ningisupporte ngayo le album nayithenga ngendlela emangalisayo nasemcimbini nihleze ningisupporta ngisazobonakala isikhathi eside emcimbini. uNkulunkulu azanibusise bafowethu yimi owenu ningabami nina nize ngingakhohlwa ke on WhatsApp ngiyatholakala enambeni ethi 079 05 43 036 079 05 43 036. Bese ku Facebook nginama account awu2 ipage okuyiQuantum lensizwa SA. Go and like it uzothola yonke into update ngami. Bese kuzoba khona ipersonal account okuyisiyabonga iQuantum lensizwa Shabanga. Ngiyacela bafowethu leyo account leyo ipersonal kakhulu. You can invite me izinto eningi ngithola khona ngibooke khona
mawufuna ukuthi ngizokunandisela emcimbini wakho, everything uzongithola kuyona, uzoyithola kuyona mina lo page, noma uzongithola kulawo ama page lawo mabili na ku WhatsApp ngiyathola kule number engishile. uNkulunkulu anibusise, ningakhohlwa ukusubscribe iZwi Media. Ngiyabonga kakhulu.